Isicupho sezindlobo eziningi. Kuyenzeka umuntu acuphe kusukela ecupha igceke, ecupha ekhaya, omnye ecupha impahla yakhe. Omunye ecupha umuzi wakhe. Ngoba engafuni igangele ngakhona. Ngakho ke uma indoda ibona ukuthi ngase kube negange la ngasekhaya kwami kufanele icuphe ke phela ibeke imgoka. Isicupho sisebenza kuzo zonke indawo, siyafika size siyogudla naselawini la impela sinamandla khona elawini. Ukuthi ukuze kungadlalelwa ngakhona kufanele sihlale naso sizinze khona. Bese ufika kunye noxhaka. Bese sisebenza kanjani? Ziningi indlela zaso ezisenzakho. Ngoba uma phela umuntu kodwa ke into esuke ibalekile isekuthenini umusa usebenzisa isicupho saselawini wena bese uba lovanzi. Wena qala qoxeka ukuze phela lento izokwazi ukuthi isebenza ngesithunzi sakho la. Egcineni mawungaxoxekile wena kusho ukuthi wena uzohamba udala inkinga. Ngalendlela ke nje isicupho nje bengisho ngithi isicupho esuke sibalekile isona leso sokwakha umuzi bese kuba yesinye ke sokuthi ekhaya igceke liyacushwa. Alibethelwa nje ugcine ngoba mawulibethela ugcine ikhona ingozi ozohlangana nayo. Kumele uphendule indebe ukuthi ucuphe. Upha phela ngoba uma ulibethelile wasuyacupha. Umuntu ojikijela into uhlangana nayo, uhlangana nenyoka iphunga umhlozi. Kanti mawulibethelile kuphela uvimba le yanto yalo muntu ukuthi ingangeni kuphela. Ayikho into ebuyela kuyena. Kodwa uma ulicuphile ulethe into iphinde unqasha kuyena. Yena bese ebona ukuthi hayi impela umuntu ongithakatha khona. Kanti cha wena ugada nje into eza kuwena ebese iphinde emuva. Ngamanye amazwi uma unesicupho esihle awukwazi ukuthi wena ucupha ikhaya ngempela ebese kuba wena futhi uthumela izinto kubantu. Iphambene le. Isicupho sisebenza kanjalo. Isicupho sithi cupha la umuntu alethe into iphinde kuyena. Hayi wena ususinto uyise kumuntu. Sekubuthakathi lo. Umuntu onebusiness mhlawumbe onebusiness nje. Licushwa kanjani ibusiness? Singaqalisa ngelani nje mhlawumbe unesitolo. Yini engamehle engasizakala kuyona mayecuphe ibusiness lakhe. Ziningi indlela oqala kufanele ibusiness malicupha ulenze abantu abangena ngoba ma usebenza ebusinessini usebenza ngemali. Kunabantu abasebenzisa imali ukuzokhinyabeza wena ngento abayithenge kuwena. Ngalendlela yenza kube lula ke wena vimba yonke into abantu abayilethakho yiba uyicuphile yonke. Lokhu ke kuzokusiza ekuthenini ibusiness mawulicuphile liba nesithunzi futhi okubalekile. Akekho umuntu okulula ukuthi adlalele kulona ngoba khona izinto ezimkhumbuza zakho lapha ezesicupho ukuthi ayakudlalela. Ngakho ke kubalekile kuyamenza ibusiness lakhe lingabe inkundla yegebengu. Kusuke sewuyisiphi isicupho lesomuntu ethotho belizokweba imoto yomuntu kwavele kwavuka ibhubesi noma kwavuka sona kanye impela ke usukukhanda inkunzimalanga ukuthi uma ngibeka lapha mawuthuthu angena endlini ngishiye ngivulile ngavala mawuthi uyangena uvele kuvuka inyoka phakathi endlini ebikathi ngekho igijimise uqanda ayibuka kanti hayi inyoka nje evuke phakathi endlini ngoba wena akungena endlini
ngishiye ngivulile mina ngabo kuyezinye zeindlela lezo zokucupha lezo. Yeah. Umuntu ebethu uzontshotsha wagcine ngoba kwezinye indawo sike sizwe ethi umuntu ebethu bebesitolo athola ukuthi mabekhipha izinto esitolo khona ezeyikhipha esitolo ezeyikhipha etragini zeyibuyisela esitolo. Yini leso inishintshana nawo? Akusonge kwesakhiwo ngesicupho lapho ukuthi uma uzothatha into yami la ngongemthetho ngesikhathi uphuma nayo ibuyele emuva. Yeah. Isakhiwo ke leso suke sakhiwe kodwa sisicupho naso. Bese hayi cha shuthi phela abantu bawenile kodwa ulungisile izoma uthe umuntu engahambi ecaluza kodwa ebecuphile. Yebo. Yiphi mhlawumbe ike ngamehlelo umuntu mhlawumbe isithi ucuphe umuntu wesifazana. Lapho ke kuganga ngoba uma umcuphile wena ke sekufanele manje uyiqoqe ngoba uma ungayiqoqi phela isicupho kushuthi uzohamba ucupha bonke abantu. Ngoba lesicupho usakha kuwena ngithi okushuthi la ufika khona naso siyafika. Lokhu ke ocacisa ukuthi ke uma wena lento uyenza kanti wena uwazi ukuyiphatha, that's kubalekile ukuthi umuntu owenza akwazi ukuyiphatha yena qobo. Yeah. Angagijimela ukuthi asicuphe umuntu osifazana kanti umuntu okuyena ogangakho uyena. Ufuna ukucusha umuntu wesifazane yena akahlalisekile ngapha uyehlenyuka Phansi phezulu uyaphisela. Yenza kube lula ngesikhathi sikulungisa wena nalowa muntu uzovela uzolunga kodwa wena yazi ukuthi ke indlela yakhe siqoqekile. Yeah. Hayi cabanga ukuthi nobani uyezwa lapha ekhaya njengamanje ngoba sikhuluma lapha na ke egcekeni vele bayaza ngobushilo ukuthi kumele ubethele bese uphinde uyacupha. Asho ukuthi akwenzeki ukuthi ucuphe eqala bese uphinde uyabethela ngemuva. Sithe kuba uzocupha kanjani ungabethelile? Kuba uzothatha isikhathi esingakanani ke isicupho so isikhathi isicupho siyahlala nje mhlambe singaphazamiseki njalo siyayithatha iminyaka emibili. Sihleli nje sise fresh sisebenza uma singaphaza kuphela ukuthi kufanele uqikekele ukuthi ngesikhathi ubethele ikhonkwana zakho izona ezisivikela ukuthi sibe kungabi isona isigcina sisebenza njengesibethele. Futhi ikhonkwane ayiqine ukuze isicupho sikwazi ukusenza umsebenzi waso kuphela singagcini sesisebenzela nezikhonkwane. Hayi cha wehlule baba Nkwanyana ngoba sikulanda la kwi Road Care Productions sikulandela lona ulwazi olujula lolu oluphethe nowunye sazoqhubeka lokhu sikulandela ngakho sifuna ukwazi. Sikhona isicupho sedlozeke. Idlozi lifuna lakhiwe bese ulakhela inkatha. Eyenza ukuthi umndeni wonke njobe usuku nomsamo usuku nenkatha yedlozi lawo. Okuhlukanayo ke kubantu ukuthi ngesikhathi abantu bengena la ezintweni zedlozi kufanele bawuqonde kuqala umsamo wabo ukuthi ukhokho nomkhulu wabo noma ubaba wabo wayekade wakhe kanjani. Ngoba awukwazi ukuqhamuka wena uzokwenza inkatha yedlozi kanti ubaba omkhulu wayeyakhile. Lokho kuyishuthi kuyinto wrong kakhulu ephambene. Sophambene phela usho ukuthi wena idlozi belisebenzela wonke umuntu sulakha ngendlela yakho wedwa eceleni. Madoda. Hayi wehlule. Hayi wehlule baba hayi asikudedele. Asikudedele shuthi umuntu ofuna isicupho engenza njani? Hayi angasondela nje simhlelele thina ukuthi lezi zinto ziyacushwa kulomkhakha enafuna ukucushelwa kuwo. Miningi ke imkhakha esisixoxe ngayo kodwa lo umuntu awudingakho uzawufica ukho. Ingazidalulwe. Cha mningi lemkhakha lo nje uyawazi indoda ukuthi ikhathazeke ngayo.
na manje ngona lo sifazane kuyenzeka ukuthi hayi ufuna ucupha indoda ke kulukhuni lokho kuthanda ukuthi kube nzima ngoba uzosuka umuntu osifazane ayicupha indoda kanti vele yena akanayo no yo chaza ukuthi indoda lapho isiphendukani lapho manje isiyoyo sakhe phela ngoba uyena ngapha kana uno uyabhizi uyahlakula ubhekelena ngapha indoda unicushiwe futhi kufanele ikwazi ukuphila kuyena kuphela kodwa futhi yena akaphili kuyona kuphela asingathinti kakhulu lapho ngoba vele sebeyoze bazisonde kodwa sesifikile onda khona hayi siyabonga kakhulu bakwanyana ukuba nawo osukwini lethu la kwi Road Care Productions. Yeah.